hlala phansi wena msuganga wena. Msuganga wena hlala phansi. Msuganga. Hlala phansi msuganga wena. Sakubingelela lapho sikwambuele emakhaya kwesimanzonzi lethela khona indaba zamaskandi emba phambili nefinska kuyitoze kulo mbuele emakhaya ukuthi sibe nayo la kwesimanzonzi lapho silethela khona indaba zamaskandi emba phambili. Hlale zenzeka ke kumaskandi njengoba sazi iminute neminute second khona indaba ezitshe ezifikayo. Namhlanje sikuphathele indaba zokuthi bahlukene phakathi abalandeli bamaskandi vote uKhuzani epost video lapha khona enza noma elingiselela umntwana aphinda angene. Uzokhumbula umntwana aphinda angene uyena umsunguli wekatha Freedom Party. Lapha ke ukhube elingisela yena umntwana aphinda angene njengoba kade kukhona ivideo le trenda lapho umntwana khona ethulisa umntwana uThokozani lapho esho ngempela ukuthi uThokozani hlala phansi. uKhuzani kube seyithatha le video le wayifaka enkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi bese behlukana phana nendaba, abanye besho ngempela ukuthi uKhuzani uyibiza ngenkosi yamaskandi kodwa unakho ungahloniphi kanje ekubeni lingisela abantu abadala. Baze basho ngempela ukuthi lento enziwe uKhuzani ayikhombisi ngokuthi uyinkosi yamaskandi, bathi bengamele enze lento le. Kodwa abanye beze basho ukuthi ngempela lento enziwe uKhuzani abayiboni lona icala ngoba bonke nabantu nje abangosaziwa babala khona noLinda Sibiya baka bayenza lento lebelingisela yena umsholozi azange khulunywa nje. Awu umsholozi lapha ncama la. Ngithi awu ngibike lapha zifikile insizwa zisuka lapha neGoli. Absolutely. Awu ufika lensizwa ngiyekamalembe. Ingicela ukuthi sibonane siphozitiye. Oh nakhuluma nonke. Yawu yafika ihamba lapha noDala Impofu. Advocate. Awu ihamba nensizwa Masina. Wafika ngathi naho. Ngifika lezi insizwa lapha zingivashele ekhaya ngoba ngilapha ku Instagram. Awu ngithi ngibike lapha cha ifile insizwa impela. Kwase kufika nensizwa lapha ya impela ye-EFF umkhulumeli wayo. Awu insizwa encane impela enhle. Awu ngizwile ukuthi leka samukelo Maseko lokhu ibuze njalo impela ukuthi itiye belinani. Basethi ngoba sekuKhuzani ngoba edlalela abantu sebekhuluma kangaka. Buke lapha emakhaya ngabe usuyibonile yona le video le, ngabe wena uyibona kanjani, ngabe ikuphathe kanjani, ngabe ngempela uyibona ukuthi uKhuzani akahloniphi noma nawe uthi uKhuzani alikhe icala akenzile ngalento le ukuthi alingisele umntwana aphinda again. Nathi ke le video kodwa uKhuzani ubese eyisusa ke kunje zokuxhumana emva ukuthi ethole ukugxeka okuningi ngale video. Akuyibuke ke le video le. Hlala phansi wena msuganga wena. Msuganga wena hlala phansi. Msuganga. Hlala phansi msuganga wena. Msuganga wena. Kwaba kushoba ngikhuluma. Ushoba ngikhuluma. Msujela wena. Msujela wena. Owekho amaphoyisa athathe umuntu ofesha umshawo lapho. Hlala phansi wena msuganga wena. Awu Majotha umkhozi odla amayifikele qathatha. Futhi kusekuze indaba zaKhuzani ezinye ingudosela zona zokuthi bahlukene phakathi futhi abalandeli bamaskandi vote uKhuzani ekhombisa ukuzwelana nomndeni wakaZungu lapho kuzala khona uMajotha. Uzokhumbula ukuthi uMajotha kumenyezeleke ngolesihlanu lendlulu ukuthi uMajotha akasekho emhlabeni. uMajotha uzokhumbula ukuthi ngomunye wamaskandi bethanda kakhulu emculweni wamaskandi ebiza ngendlela beyiphika yangempela, kodwa ngolesihlanu bese memezela ukuthi lo mculo lo akasekho emhlabeni. Namhlanje uKhuzani beseya kulomndeni lo hamsana naye umcineke ubese befike bekhalela lo mndeni lo bafike bakhala ngesheka la 15,000. Ngizokhumbula ukuthi uKhuzani unomasingcwabisane obizwa ngoKhuzani Funeral Plan engaphansi kwe360 Life. Ubese nikela kulomndeni ngo15,000 ukuthi ungcwatshe ngezotho yena indlela bephika ngempela. Kodwa abantu abaningi bese bemgxa uKhuzani ukuthi ubeseshuthelani njengoba kusemngcwabeni la. Ubese abanye bese bemphendula ukuthi ngempela ukuba uKhuzani akazange ephose ngale bebezombuza ukuthi uyinkosi yamaskandi kanjani ekubeni ingasifaki isandla lapho kushone khona. Mbukele emakhaya wena ngalezi ithombe ngabe ubona kanjani, ngabe uKhuzani bekumele ashuthe lezi ithombe noma bekumele engashuthi ngoba kusemngcwabeni? Ake hlangane ezathi ke sizomona kezona indaba engithenga kuphathela zona. Ake hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga.
unjani? Ngiyafuna ukwazi. Uhlaba kanjani?